Ningizimu Afrika nina baphuma nomageba nina babhejana ephuma esiqhawini siyanibingelela sanamukela nonke kwiBabu Dokotela TV show. Namhlanje ke njengenjwayelo sihleli noBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba ojabulile. Babu Dokotela akubingelela babukele emakhaya. Babu Dokotela ubaba wesizwe ubaba ojabulile umzulu kaMancengezi siyabingelela umfana omuhle njengekhehla lomlungu aya ngisoli futhi angixolisa. NgiseseThekwini sise in a building ekuthiwa iNedbank House building sisekhonela Queen Street and Albert Street. Siyathobeka siyakhonza nasemakhosini wonke neinduna siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje soke sikhulume ngesithwalo sengane yoMkhovu. Kodwa ake siqale la Babu Dokotela back to the sender and black salt. Ngabe le combo le musu ihlanganisa yenzani? Back to the sender ne black salt angikusho lo ngithe mengifika kulo research ngangasho ngathi sengifikela kuthini angiyisoli futhi angixolisi and futhi akuseyona imfihlo ukuthi ngimuhle njengekhehla lomlungu. Uma sikunikeza iblack salt asikuningi ngoba ujabule. Abantu abaphethe iblack salt abayithathi ngoba bethanda. Ngithe mengikhiphela umama iblack salt izolo ube licensed patient client ngamtshela ngathi mama namhlanje umuntu okushayayo kufunazi ukuthi ebecabanga ukuthi imoto azoqashwa iye clinic izomkhosta malini. Uma umshaye kahle umuntu ekuhlukumeza awumazi unezinto ezihamba phezulu kwesilingi unezinto ezivuka ingane zeziqwebhile zidinga iblack salt lezo zinto zidinga iblack salt. Awenze nje akuyithathe iblack salt ungikhelele yona nge-teaspoon uyiphonse emanzini ufake into endishini empty musu ulanda uanyanisi uqobo anyanisi uphonse phakathi ungilandela ispirit ukhipha unizesimbili ispirit uqulphonse umusu ubilisa amanzi kwathi thele wonke amanzi lana labilile haya futhi abilile umusu usuyachela uthi ngithi lezilwane ezithunyelwe la ngithi zikhipheni zonke ungene ikamera netoilet nekhishi yonke indawo uthi ngithi meningazikhiphi ngizonishisa ngamanzi ngizonishisa ngithi bashiseni manje bahamba ushisa nomninibo ngithi bashiseni bonke uchele naphezulu kwendlu uchele yonke indawo. Asikho isilwane esibekezela amanzi abilayo asikho mhlawumbe ngakini isikhona mina ngeke ngaze sibone ukhuluma uthi ngithambane nishise zihambe zoshisa nomninizo. Uma uzochela kanjalo ngeblack salt ufuna uthola umshanelo ngoba asuke ebila amanzi ngathi mengiyenza lento kwaqasha ukisibambe ibhayidi yacisela ngithele ngoba ebila amanzi ibhayidi liyathamba isibambo siyaphuma lesi ngase ngilihudula ngigijima umuzonke ngithi kwakunekhathi la obesena uhlushwa amashongololo uhlushwe iminenke ongayazi vela uhlushwa amasela ongazivelaphi umuzi wakho uswaphenduka izu asina umuzi oyizu uthini ufuna ke umshayo u200 rand uma uyifuna egoli khona number khona ithi 0662540452. Uma sikhuluma nge back to the sender ngesikhathi usuqedile ukuchela usuyaqhuma ukuthi lezi zinto ezifakwe la ekhaya ngithi asibuyele kumninizo ku back to the sender siyalwa sixabene mesiphethe ibhlekuse akuyona indawo yokudlalisa izingane la akuyona icrash le siyalwa nje masiphethe mase sasithinta ibhlekuse suke silwa nje kuphela uyaqhuma uyageza uyakhuluma futhi nakhona egoli number khona ithi 0662540452. Uma ufuna kumbonge niqhawe ngcobo nayo futhi uyena osizana nobusi Mncwabe inamba ithi 061 538 2925 061 538 2925 uzoyithola siyabonga. Asibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sithinte namhlanje uMr Zulu kesizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Ake siyabonga kakhulu ake simthinte ngokukhulu ukusheshsha sibonga ukuthi okamageba sizomthola yini. Hello. Yebo sicela usikhulumisa nobaba Zulu. Hello. Ya ngicela usikhulumisa nobaba Zulu. Hello akuzwakala. Ngithi ngicela usikhulumisa nobaba kuthiwa Zulu. Uyena okhulumayo. Kodwa ukhulumela kuthi baba. Ngikude kakhulu. Usawundo kude lapho kude nje ngathi usemgodini akuzwakala kancane. Bese usondeleke ukhuphule ngesitebhisi emgodini. Akuzwakala. Uyezama ukusondela usuyangezwa ke? Hayi akuzwakala kahle akuzwakala impela. Akuzwakala. Akuzwakala. Okay noma ke
ungangizwa ke mkhulu sifuna ukwazi ngomuthi wakho wecancer usenawo noma usubuye wawuyeka hayi usekhona uyaqhubeka uyasebenzisa bayafike kanjalo bayawuthatha baba uZulu wena njoba wakha lo muthi uyinyanga noma uhlala nezinyanga noma unomngane oyinyanga no hayi angisiyona inyanga hayi isiphiwo nje singathatha nje kwesiphiwo angiyena ngiyona nje ngiyena futhi umuntu omakhambi kakhulu kuphela nje kwisiphiwo mkhulu ake sikhulume ngecancer whereby it develop amathuma amakhaza emzimbeni okusazigaxana ukuthi lapho wenza njani kunomuthi owakhayo wesigaxa ngifuna ukuthola ufikela kanjani ukuthi wakho umuthi wesigaxa lecancer kwenzeke kanjani ukuthi isikhathi esiningi icancer ivamise uyiqala ngokuthi kube isigaxa kube bathi lo tumor kube tumor uqala kube isigaxa nje usuka nje bese iyasabalala ke wena uyaqamba uyayibona kodwa khona lapho isuka khona manje uma kube umomeni mhlawumbe sizama ukuthi kuphuthunywe ukuthi kuzanye kuliwe nathi sekhona nokuthi sikuzame nalo lokuzela sizame sona leso sigaxa leso kushaywe konke naso manje kwahlakazeka sona ke ifike bangcono ke sizohamba ibe right kuhambe kahle zosinda mayilo nakube ithatha isikhathi ke ngoba ayisheshi phela kuyona into esheshayo le icancer angiyona into elula kodwa nje isinawo siyawo siqala nomuthi wesigaxa siqala sishaya isigaxa kuqala kodwa abanye abesikhama sekunesigaxa kanjalo sesisikhulu isigaxa lesi bese kuzake ukuthi sisenzeke naso ke sisishaya mkhulu besikhuluma ngebudget umuntu ufuna budget emalini uma efuna ukuthola i-treatment ephelele nje ye-cancer uma ethi unesihloko umuntu othi uma ethi ufuna i-treatment ufuna abe namalini Nkosiyami angizwa nje angizwa lutho ngithi mina umuntu mefuza ukuthi abe ne-treatment ufuna abe namalini sekuyazwa ka angithi nje ikhombo yakhona yo-3,500 bese kuzothi ke mase njengoba khona nabantu sebefuna bafuna ukuthi bathi nabo bafuna ukuzidayisela ama-agent kanje labo bantu simqala ngesitoko sika-10,000 kuya phezulu kuye ngokuthi ufuna indingakanani. Okay ngemvumo yakho mkhulu akusinikeza inamba abantu abazokufonela kuyona abahlukumezekile behlukunyezwa icancer inamba esisebenzisayo is 084 69 76 155 awuyiphinde inamba yakho 084 69 76 155 sibonga kakhulu obonga Babu Dokotela babesizwe bawujabule siyathobeka siyabonga kakhulu asibonga kakhulu besikhuluma nomkhulu ubaba uME Zulu uyakuveza ukuthi akayona inyanga ngisho ukuthi ningathi mina yakhe nithi nenyangeni umuntu ilabantu esithi babeza ukuthi abantu abaphatha ikhambi hayi ukuthi inyanga sinabo abantu abaphatha ikhambi bezoba nezinyanga ke Babu Dokotela babesizwe bawujabule siyabonga sibonge Babu Dokotela sibonge naku Mr ME Zulu ake sibheke lapha Babu Dokotela kungani umfazi wenyanga kufanele awusebenza basebenzela nabafazi benyanga ngiyacabanga ukuthi lento izofuna ukuthi silungise spelling imalini la ayifunayo lo nkosikazi le imkhiphela indlela engekho uyosebenza kubani ngoba siyayibheka yonke lento uma uyosebenza uyothatha iorder noma instruction kwenye indoda nami ngiyindoda la endlini lo nkosikazi konke engifuna ngenzelwa ngeweekend athi senze overtime emsebenzini okusho ukuthi izingane zizokwenzela leyo nto sekuyacaca ukuthi bengiganiwe angisaganiwe ngoba unkosikazi ugana uKFC ugana uWoolworths lezinye izinto lezo ekufuna sizibhekisise mesiyinyanga ukuthi ngempela unkosikazi wakho azosebenza nje yini uyazi ukuthi indaba yilento wena ukuthi la ekhaya sihlele amakhethini awashintshiwe amawindi sisasenza ukukhona abanye imizi yonke nealuminium wena into yenza uthenga imoto unkosikazi uzathatha isinqumo sokusebenza ngoba uyabona la ekhaya ukuthi akwenzeki lutho uyabona ukuthi ayikho into yenza kunendlu engaplasteliwe kade yaphela ukwakhiwa ayiplasteliwe
Nkosikazi la athathe isinqumo ukuthi hey ngeke nami ufuna ngisebenze ngoba lento kaBaba le yakhe imali ithenga imoto eyakhe imali yenza ukuthi yakhe imali yenza ukuthi ikhaya lila linakiwe. Unkosikazi if ukwenza wena konke. Unkosikazi isilungise spelling. Into ayithandayo unkosikazi kuwena ndoda akubona ubuso bakho. Uthanda ukubona imali oyisebenza ukuthi iyenzani. And sikhona nesidingo ukuthi naye avuke ayofuna le mali ngoba akakwazi ukuthi awufuna imali endlini eshiya u400,000 ocash. Akakwazi unkosikazi wakho ukufuna umsebenzi enemali ewu70,000 omphe yona nje ongena budget na ongazi ukuthi akayenzeni. Akakwazi wapha uma uzombuza ukuthi uyofuna iphi imali ngoba ikhona imali la endlini. Eyiphila lo uyifuna. Akazosho ukuthi hayi ngogcwalisela ipho phela nasi imali ikhona endlini aqala uqede lo musu yogcwalisela. Engisho ukuthi lento ufuna siyibheke ukuthi asenzi kahle size sibaphoqa ukuthi bazibaphume bosebenza ngoba bayabona ukuthi hayi ngeke ayikho lento kaBaba ayikho nje lento ngoba ngempela usunemoto ezo6 le moto ifuna ukuseyiviswa le moto sigokhelwa amathayi le moto zina 2 years ezinye zingathelile wena nje unyaka nonyaka uthenga imoto ezingahambi. Engisho ukuthi lento ukuthi uzothi uma ufika abantu bezolasha batshengisa imoto ezimila lokhu iwashwa njalo ukuthi ezingayindawo. Unkosikazi lento iyamcount kakhulu nengane futhi ziyabuthi lento yaBaba imoto zakho ziphela kodwa uma uthiwe uyegoli uhamba ngebhasi ngoba unayo imoto engahamba 200 km iphinde ibuye ingadonsiwe. Kunemoto zezinyanga ezingenasho even ujack phakathi because inyanga zinethende songasevisi. Wena ubungakwazi lokho isangoma inyanga abayiservice labo bantu imoto. Basevisi nje labo bantu. Imoto zabo zobehle hleze zimile ziphantshelwa amathayi. Manje ke ingakho konkosikazi abuke le mali engake emoshwayo. Kuthenga imoto phezulu kwesinye isibozo uthenga imoto. Yazi inyanga wemagebo wazwela. Inyanga ngithenga imoto efika idonswa. Kuthiwa hayi into inkinga incane la iclash kuphela. Mase kulungisa no gearbox obu3 awungena. Uyatshela ukuthi iclash no gearbox imoto leyo. Mase nje kumese ngisena ngenza ama shocks obile ama shocks angemuva kuphela. Ba shocks kuphela phela. Yawo manje ngishisha ama shocks. Ngifaka ama brake. Hayi le moto ayinalutho ngenza wiring. Le moto ayinalutho. Hayi ayinalutho imoto. Ayinalutho le moto. Ngisana ngiyiphonsa upende. Imoto efuna 45,000. Le moto ifuna ukwenziwa iclash. Ifuna ukwenziwa gearbox. Ifuna ukwenziwa ama shocks. Le moto ifuna ukupendwa. Hayi ngeke. Inyanga ngenyanga njalo zilanda izimoto ezifika zidonswa azoyipaka egcekeni. Athi hawu le kufanele uthi ngiphile lo. Buka ngithatha phi ijeep ngo40,000. Ijeep ngo40,000. Ijeep ngo40,000 inyanga njalo. Engisho ukuthi ingakho unkosikazi azahamba usebenza. Asiyibheke ngempela ngene lento uma uqamba usithethe umkakho uyasebenza awenzi kahle. Khona lento ongakayenzi kahle. Akhona lento ongakayenzi kahle. Ngiyakutshela khona into ongakayenzi kahle. Let's try by all means to please our wives and make them extreme happy, not happy. Ingane yenza extreme happy. Make them ukuthi bakhohlwe ama mistakes ethu the way we taking care of them. The way we are taking care of them. Babu Dokotela wawesizibawujabule ngithi why abafazi benyanga besebenza. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibheke la. Kunalalo hlobo losisi lolo oluthi mina angifuni ukuthandana nomuntu ongenamoto, angifuni ukuthandana nomuntu ongasebenzi. While kodwa yena esuke mhlambe ukuthi akasebenzi futhi akanayo imoto. Ngabe ikhona into ubungozi labo sisaba kanjalo noma mhlambe impilo i-right leyo abaqhubeke nayo. Ine challenge wena kaNdaba ethi into angifuni nje umuntu ongenamoto mina. Ngizomenzana siswami uhlala kini emzini kama wakho ne stepfather. Kodwa nomfuna umuntu ongenamoto. Kodwa wena uhlala ne stepfather kini. Nengane ongamazi babuka ukuthi uba. Hayi ngeke nganzami ngeke. Yabona le pride esiyithole nge-education uzotsakelwa ummeli ethi ngeke athandane nami ngoba ngishayela itekisi. Mina ngine diploma ka teaching anguthola ngumsebenzi ka teaching. Ngisafakile kodwa manje ngeke ngihlale ekhaya ngikhamise nginqaka impukane. Sengiphumile ekhaya ngimdala manje ngiyiqashile. Ngeke irent ngikhokhele uma ngathi angibambe le taxini. Mekukhona oqhamuka kwa teaching ngingayishiya noma yinteksi. Ngokuthi wena ungibona ngise taxini erank. Mengicela ukukhuluma ngikhuluma noDoti.
uma geze empompini asongijwayela kabi wena ahlolwa isikole lale moto njengo petrol jwayele nje kabi wena hawu imangane yami imangane angiyona ngane yakho mina wazali ngalo ishiya rank ngifuna lento siyikhuluma ipride esemantombazaneni it is too much and iyadinga ukuthi yehliswe kunabantu yabona kunomunye engathi ngithi ngiyakhuluma naye I strongly believe konje bengwenza leno izolo mzansi but early nje ngabo 2007 2008 lapho ekwaku 2007 ngambingelela kahle ebusuku ngise Durban station isikhathi ngangongena mina u9 eradweni ngokhuluma eradweni ngambingelela kahle yena utshe uthi mina ngizolala eDurban station ngithi mina sawubona sisiwami uthi ngusisi wakho umulala eDurban umulala station hawu kwaholo sisi ungenelwe invest ithi hayibo sisi ubani wala le station uthi umele le station ngalesikhathi hayi mase kusele ngixolisa emva kwaloko ethe sathi uyangitshela ukuthi siyasebenza ke la suka uyamopha ufuna ungishaya ngemopha ngisuka estation ngizongena ngaphakathi ngisuke la ewindini ngithena ngizongena ngaphakathi ngizongishaya ibhele bangivulele ngena uyangibona sengihlela ngaphakathi emva kwano 9:30 uyazwa sengikhuluma sekukhuluma eBikini awandla kanti udokotela my goodness icleaner udelela mina enginezisebenzi mina nginezisebenzi uyangidelela ipride ekubantu besifazane it is too much le pride iyafuna ukuthi sibachazele ukuthi banje nje mabengasusa le pride something will happen, something good will happen, something beautiful will happen. Umuntu akubone ungakamile ufaka ophaqa nomkhabo oyikesi Babu Dokotela umuntu uthi uyambingela akhuluma ukuthanda kwa uthi awubheke nje bengifuna ukuzwa ukuthi anayini ingane engasebenzi mhlawumbe ngizoyithatha iyokorobha lapha eSBV clinic nginesitolo lapha eLsheda Herbal Shop ehlezi shwato labantu mhlawumbe bengizombuza lokho usekho hawantu Babu Dokotela hase ngibuka kahle wena la ngikubone ku-YouTube wow ngane yami ake sikhulume lento nana iyadinga ukuthi abantu besifazane sibazi siphatshele yona and umuntu ongenamoto wena unangisho license awunangisho license uzothi wena ufuna uthana umuntu ongenamoto awunangisho license ngeke stop judging people ukuthi banani mina wami unkosikazi wangithanda ngangena uziro khona inamba ngaphansi zero -1 wangithanda wami unkosikazi ku-1 and then I was greatly undermined. Today I'm highly appreciated. Akazange ukuthi ngeke ngithande nje umuntu ongenamoto. Engisho kunabantu abangenalutho abangeyilutho empilweni yakho badelelile wena. But ukuba labantu ububa preservile. Abantu aba understand ukuthi lempupho oyithenga esitolo iqhamuka embileni oqhamuka enhlabathini ayikho into ongayidla iphuma enhlabathini. Inhlabathi iyahlakazeka kodwa lempupho oyidla namhlanje iphuma kwenhlabathi la wena ongayithembi. Le nhlabathi iproduce ama Kellogg's abantu abazi lonto. Lama Weetabix obawadla phuma enhlabathini. Le nyama kade uyidla idliwa inkomo edla utshani obumile enhlabathini. Because of your pride you don't know ama sources alento nazo. Engisho ukuthi abantu besifazane they must just do something about their pride. Their pride it is too much now. It came to a level which it's about to augment and explode. And bese besale futhi egaming. It's how abantu bengazi abantu ngicela sibuye esikhulu my goodness no. It's not like that. Akwenziwa kanjalo. Akwenziwa. Yabona njenganami nje mina I'm a very very weak person. Very very soft. And I respect everybody. And then umuntu uthi ambingelela umbingelele nje umuntu ingekho into etheni mase kubona ungena kwi-jeep awantu wena uhamba ngale moto ibo uhamba ngeSuzuki sisi wami yasemsebenzini kamasipala azongibangela isicefe wena yazi mina nginale mali eWallet le mali yena ingena u8,800 u10,000 lo 18,000 ile mali ozoyihola uma usuyebhizana 10,000 umuntu ohola le mali akanti wena lo hamba ngePorsche Babu Dokotela bayisizwa ujabule siyathobeka sibonge ngeke
Sibonge Babu Dokotela isikhulume la. Uzothola imali engaka? Ayiqhubeka ngikhuluma apho mina. Apho uzothola imali engaka tomorrow. Ake sibheke la Babu Dokotela. Isigubhu. I'm still talking this guy. Abantu bafuna ukuthwala. Bafuna igubhu abantu. Ake singene abantu bayakhala la bafuna igubhu. Kade vela ndigubhu koMozambique igcwele indlu zila ko 50. Babu Dokotela asikhulume ngesigubhu Mohammed. Mohammed ngabe wenzani utholakala kanjani? Umuntu ofunayo angenze njani? Baba uDokotela babo wesizwe babo jabulile. Ake silungise spelling. Kunezinto ozifica kwami engingakupha zona, ijacket ngingakupha, lokho ngingakupha. But kunento engisuke ngiyithenge lo ndodakazi eqala ukusebenza. That I cannot give it to you because loyo treasury I cannot afford to. Umahomed inyanga imakhela isigubhu Mahomed. Mekuyinyanga ngempela. Izothi u300,000 leso sigubhu. Izathu yazi ukuthi inezethu ungasithengi ngoba ayifuni naso. Akwazi ukuthi ngadayisela umuntu uMahomed. Mina ngiloko ngalapha ngisebenzisa isigubhu Mahomed. Manje mase ngudayisela wena. And uMahomed imina ubhungu ulo munye osefiniseke ngimusho ukuthi usibani egama lakhe and la eThekwini su4 esiphethe isigubhu Mahomed. Su4 and angifuni ukuthi emva lo ngibe wes5 ngoba I was given strict instruction that you are not going to make this thing for anyone else. Isigubhu Mahomed engisho ukuthi kunezigubhu esingakwazi ukudayisela zona. Babu Dokotela bosizobojabule siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake siphinde sikhulume Babu Dokotela ngesigubhu futhi umathanda imali. Uma thanda imali isigubhu sabantu abafika ebhizinisini siyabakhela ke sona. Siyabakhela sibanike mina ngusebenzisa mathanda imali. Ngisebenzisa uMahomed. Ngisebenzisa uMajalmani. Abantu abathatha izinto la bayawazi uMajalmani, bayawazi uMahomed. Yabo ngisebenzisa lezo zigubhu mina zihlukile. And then I'm not intended to sell those zigubhu ngoba those are things that drives my business. Kodwa isigubhu umathanda imali. Ushayela izandla ukuthi mathanda imali ekhaya sicela imali. Umathanda imali ke loyo. Uma ukhanda kahle ufuna ukuthi usulanda uyogeza phezulu kwethuna ngo12 ebusuku. Usukume kumathanda imali okunikeza into oyifunayo. Yeah, uyasithatha ke leso sigubhu. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela. Mangabe sithi phetha lo nyaka ngokuthi kube khona umuntu omsizayo ngaphandle kokuthi ubheke ama benefits noma ubheke ukupraiswa. Siyabonga. Ake sibheke lento okusiza abantu. Akusho ukuthi lo baba njoba esebenzela kude wena uyamlekelela la ekhaya ukuthi ugcine ikhala lakhe lifudumele ukumsiza lokho. Nakona usukusiza phela ukuthi unkosikazi akavungwa la ubuza ukuthi ubuya nini. Ngoba usukazi ukuthi njengoba uqashile la uyitenant ufika nje uvula endlini yakho emva komusa ubuka ecishe edining room mase kuvula ikhethini mase livula lithi ke lisho ukuthi usungeza. Uyamsiza ke lo baba. No, we are not talking about that. Kunabantu abathi mebesiza abantu bafonele eradweni ukuthi ngisize umuntu ukuthi ngikhipha ama wheelchair abantu abangaka akukona ukusiza abantu lo. When you help a person it must be secret. It must be secret. Kukuthi is a secret that you cannot die nayo. Uyena ofuna ukuthi usizobani wena ubuzwe ilabo bantu musu uthi awunizwe kanjani ngathi ngidlula isandla nje nami hayi ngoba nginotho kulonyaka ake u-identify ukuthi ngobani labo ufuna ukubasiza but you don't have to tell people that. And kulonyaka don't beg for people to help you. Start to eyeing people that are poor around you and then usize bona. It will change something for 2023. Not ukuthi you must pray and fast. You are so difficult when it comes to giving, but you are weak when it comes to receiving. Start helping. Kodwa ungasizi umuntu onayo into ukuthi angayenza ukuthi akafuna ukuyenza. Kunabantu ethola ukuthi umuntu ushelwe indlu yakhe.
shele indlu yakhe ingashi yonke ukuthi ukuthi kushiya impahla abazama ukucisheke yabo lo muntu uyadinga ukuthi umsize mhlawumbe ubheke ukuthi yini essential eshile uvasana umthengele istofu uthenga ikhabethe uthenga umbhede hayi ukuthi umthengele indlu yena into esisele ukuthi uzozipendela la ngaphakathi aphinda enze kahle ugesi kahle hayi lento ade yenze eqaleni enyoka you are helping but you are not going to talk about that. Don't talk about that. Kudili kudonga ngenxa ukuthi indlu yayikrekhile koloko ngena amanzi agcina edilikile ngemvula. Ngalokho sitshela akwenze lokho private. Buza ukuthi indlu imi kanjani ucheck ukuthi hayi ake unginenzele uye hardware ungenzele quotation for payment equote hardware kuphela uvalela umlomo. And uzozibona into zakho zenzeka. Uzozibona into and then once you do that Lucy silothandana naye ake ube conscious babafu. Buka imoto ohamba ngayo uhamba nge-M4 BMW uphethe lengane ukuphi kuba uyakwazi awukwazi uyafuna ukwazi cha into abalofuna inhlanganise entsini yabo into abanifuna inhlanganise entsini endaweni ezibizayo ingane icompromise yonke into in order ukuthi ibukeke expensive just for wena lengane bafo zama ukuthola ukuthi kuphi kubo ithathu idrop ngasesangweni khipha udriver yakho ayidrop ngasesangweni omunye aphinda ilani babothi basazomlanda endaweni eyodwa intoma sister then usiyathotho kubo kukanjeni lo sisilona rather than ukuthi ulokulala na umnika le mali othi ubhobha labangena umsebenzi vesane unayo ingane akuyona yakho makhele u2 room unika imali nje akahambe ehardware afike enze quotation umakhele u2 room hayi ukuthi ngobe ifro vese umuthi kanjeni yabo umakhele u2 room vese lo 2 room kwena imali ama coins la kwena wena nje uhlezi uphethe 40,000 50,000 esikhwameni kusho ukuthini kwakhele umuntu u2 room 2 room muwakhe kahle just 30,000 manje ukhaliswa ile mali le wena le mali uyidakwa kankonka imali uyidaka nje la nkole ngale incele lento le encelwayo wena udaka ubheke phezulu lengane yakhele 2 room yakhele 2 room ufaka imbhede phakathi uyitshela ukuthi hamba check imbhede ufake imali ihambe uthenga imbhede kuphele kanjalo ibe right kube khona umuntu omsiza noma ngahlukana nginankingi kodwa kusalayo kukhona into impartation oyenzile kumuntu ohluphekile ngoba le ngane ezinye azilali nani bobaba ngoba zinithanda ingoba ekhaya kubheda understanding nalokho anilani ngoba zinithanda lengane azinithanda truly speaking akekho ingane na 20 engathanda umuntu ona 45 ayikho nje le nto le kukhaya kulanjiwe uma ithele ngane uzoyibona wayikhebula wathi hayi ungabiseza bese ngane icrash ngoba isibalance zonke izothi njengoba ngihamba nje ngizolithola iblocks kwenza ukuthi uma ukuthi wena usezi isendele inotification ya 2000 uma usuyitshethi khona message engelapha ithi ngiyayibona ukuthi manje ngeke ngisakwazi ukubona ngoba ngise airport izo pretend how abantu la kaphatha bese ngithi ngizokubona bese ngijabule kodwa ke ngiyabonga nangemali yabo iyakumassage iyakudedela futhi into ebizoyifuna vese uyitholile ayikho into eyidinga kuwena angisho ukuthi start to identify lo muntu kwenzekani kuyena kwenzekani ekhaya help that person uthandana nomfelokazi umfelokazi ngeke veze azothanda wena yakhe indoda yafa it because akuhambi kahle ekhaya start to identify engane zakhe zabafana kwenzekani le mfana ishandisa ngelicense le mfana usishandisa ngelicense le nto mazani iphushela ukuthi hambe uyofunda ukuthunga yabo ilicense vese ukleve uhlala phela uyawazi umgaqo ume kanjani umhlanzi nento nenyoni zakho lezi ayiphethe license zimhlanzisele wenze kanjalo angeke ngisho comment kwenziwa kanjani athola license ame ngomgaqo ukuthi usephethe kanje amaphepha akhe isidididi lesethekeli lesesikhulu esinengane ezothiwa ngazanelwa izalisoba ithathe ngane uyifake lapha ecollege ufike ukhokhela unyaka wonke umama lona uzobona ukuthi ukuhapha kwasibanibani kungivulela ukuthi ngoba noma ngabe ubaba wabani wekhona ngabe nofana nazi incwadi zokushayela ngabe kwaloko ukuduvela indlela nengane engazazi ukuthi izalobani this is what you do that is what you do because lento oyenzayo kumuntu ohluphekile is not a blessing lento oyenzayo kumuntu ohluphekile is not a blessing zama ukumsiza invest something kumuntu ohluphekile wena njobe kusebenzela lo muntu ngiyakutshela ngoba wona chat was too much le keep oyifayile icebisa ezi fake food zazo labantu abakusebenzelayo identify ukuthi uhlalaphi invest something fika kuyena umvakashela cele nokudla ngamabomu ufuna awunankinga nokudla ufuna ukuswipa amabhodi uthami kanje abathi ushawa ukuthi nokuthi istofu semani mdidise nihambe naye ufike esitolo la nawe uthenga khona uthi hayi uyothengela umfazi wakho omncane umgoqo umkhombisa imicrophone imicrowave
umkhombise istofu, umkhombise lo, umkhombise lo, niqoqe niqede nifonele imoto yakho, zimthathe itshethi inyoni hayi into zakho lezi. Uyishiye ikhala ngendlela ibihamba. That is what you do. Hayi ukuthi lo muntu umsize ngo-30,000 umsebenzi wakho uzoloku umake manje lana usitshela, "Hey ubona usibani manje?" Bese lokuthi shuthe naye. No, dot rubbish wenza abantu iphuphuthi yabaseza ubuze enye into. Ayi. Ubuze enye into. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake uveze imfihlo la. Ingane yoMkhovu kahle kahle izithwalo yini? Ingane yoMkhovu umkhulu isithwalo leyanto. Cool, leyanto isithwalo. Isithwalo nje leyanto ngeke ngenzele ukuthi isithwalo. Mase ukwakhela leyanto isithwalo kodwa leyanto ufuna ugeze ngamanzi awodwa for 3 days lo ugeza ngawo lo ugeza ngawo lo ugeza ngawo kodwa kusala isithwalo mase uyithatha lento uyigqiba entabeni uyigqiba egcekeni enye umuswe uyibeka endlini amanzi akhona. Isithwalo ke leso. Isithwalo sika 100,000. Uma usifuna siyakwenzela ngo100 but uma ufuna siphelele kwenze wonke amasiko akhona ube nendli yaso yonke into sisuke su 250,000. 250,000 sisuke siphelele ke lapho. Uma uzofuna siphelele kahle kufuna mina ngize ngifike kwakho. Ngifike ngitshale lento egcekeni. Kodwa phela imali apha diesel uzofaka wena. Imali amahotela lengidla kuona 5 star izofaka wena. Mina ngidlela ngena. Senza njani? Hamba nemoto ezo3. Uzenza njani? Shoot mengisuka nje ngeza kwena eNewcastle ufuna ufake 20,000. Yabo ngiyabiza. Angifani nenyanga yakho lefaka imali ebhasi. Sangane lento. Hayi, ngayikhwela lento. Isithwalo lesiyana ngiyafisa ukukwenzela nawe. Kodwa iba nemali ngizokwenzela. Kulo 250 okhokhile awuhlangene nemali ukuthi ngigibele ngize. Ngoba yenziwa ngo1 day lento. Ukhona nje bengimisele manje angimani noma unenzulwa noma unani kodwa kusala ngiyazi ukuthi isithwala akasiphothula because lezi zinto ukwazi umuntu befika umtshele yonke imfihlo. Kusho ukuthi kusuke ngazona isithwalo bese isithwalo siyimfihlo. Because uyafa ufela isithwalo. Bakunquma abantu la zig. Abantu mina mebenza izithwalo bagcotshwe ebusuku mina hayi mina ngisuke ngilela ngiyi. Mhlawumbe la kulova. Inyoni ziyaqashulana lapha eminyanga. Uqashula inyoni. Funa umhlakaniphile ukhiphe laba hayi ngeke izoqashula inyoni. Mina ngithi kanje ngithi ayihambani nina ngizosala la mina. Ngibuka ukuthi kwenzekani lapha. Hayi inyoni hayi. Ungazama uhlaka noStark ayebulala lento. Ziyakhwaza. Hayi indaba zenyoni. Angihlaka isithwalo lento oyibuzayo isithwalo. Kodwa ngifuna ukuthi bengikunikeza ngithi guarantee you are going to change your life. That is what I have to tell you. I have to tell you the truth. Isithwalo but you must have a vision. It's going to change your life. Babu Dokotela babesizwa bajabulile. Eyakho Babu Dokotela ishintshile. My goodness, ubani uhamba ngiseles eThekwini 500. CLS 500 iPorch iJeep cishe ngaphandle. Ngisho umuntu ongisebenzela unezimoto. Upho wakho kusebenzela odayise tech shop. Avali tech shop azokushutha abuye tech shop. Endisezela zichaka nina. Hey, yabona nje kusenzela abantu abangekho happy. Kuba nje lake. Siyabonga Babu Dokotela besizwa bajabulile.